Lelo tuqale inkosi ikusithamukela.
Amen. Incwadi kaMathewu 15. Matthew 15 from verse 8. Matthew 15 from verse 8. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Ngiyayiphinda le ncwadi. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, befundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Lamazwi ayekhulunywa uJesu. Uthi uJesu, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yabo ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Ngesonto eledlule ngikhulume indaba ebuhlungu ngenkathi kufika ingilosi kithi. Yafike yakhuluma indaba yokuthi lento esiyenzeka ebandleni lamaNazaretha, ukuthi kutholakale amaNazaretha eyizangoma, kutholakale amaNazaretha egula, kutholakale amaNazaretha ehlabela amadlozi, kutholakale amaNazaretha efasa. Yathi ingilosi leyo nto leyo iphambene kakhulu. Yathi ingilosi isangoma siyisitha sikaNkulunkulu, yaze yaqamba isihlabelela. Yathi uSathane usiyasizonda, uthi asimkhonze ngemsamo ukuze silahle. Le nkulumo yengilosi, ngoba abantu ingilosi abayiboni, iyayikhuluma nathi. Sathi masikhuluma saba izitha ezinkulu zamaNazaretha, kwabonakala ukuthi siqhamba nenkolo yethu, kwabonakala ukuthi siyahlambalaza, kwabonakala ukuthi sishintsha ubuNazaretha. Kodwa uNkulunkulu emkhulu, kwase kutholakala intshumayelo yomprofeti uIsashembe omsunguli waleli bandla lamaNazaretha, lapha owashumayela khona kabanzi ngo-1925, ekhuluma ngokuthi izangoma ziyisitha sikaNkulunkulu. Mhlawumbe ukube abantu abamkhonza uNkulunkulu ngomlomo njengoba esho uJesu, kufanele ngabe amaNazaretha onke manje ayabona ukuthi lento esikhulumayo iyiqiniso. Kufanele kube ngabe amaNazaretha afuna indlela kaNkulunkulu, angakhonzi uNkulunkulu ngolokhuza ngomlomo, kodwa ebe efundisa ngezimfundiso zabantu. Kufanele ngabe onke ayithuka. Kodwa ngoba vele abadidekile kulento abayenzayo, ngeke bekwenze. Angazi noma bekuunyaka odlule or early this year, ngakhuluma kabanzi ngokuthi
iTestament elisha, not iTestament elisha, iTestament elisha, angakhona iTestament elisha. Ngathi inkolo emva kwaPostoli yashintshwa. Ngasho ngathi yashintshwa umbuso wamaRoma. Kaze ngachaza ukuthi washawa imithetho eminingi eyayiqeda ubuNazaretha, washawa imithetho eminingi eyaye ithi uNkulunkulu manje na uJehova usewuthixo samaJuda. Ngakhuluma ukuthi ISabatha lashintshwa kwathiwa yiSonto. Ngathi kwaba nomhlangano ngaze ngakhotha ukuthi kwaku-336 AD lapho ISabatha elashintshwa khona, lishintshwa libandla lamaRoma. Ngenkathi ngikhuluma le ndaba ngathola i-threat enkulu, ngahlaselwa ngabanye bamabandla amaRoma. Akugcinanga lapho kwaze kwabhala kwi-column yesolezo lapho okwakuthiwa khona kufanele ukuthi ngixoshwe ukuthi ngibuye ngishumayele okhosini ngoba ngihlasela amaRoma. But just as it happened to amaNazaretha lapha ayengiphikisa khona ngendaba yezangoma, I'm again vindicated ngoba uBishop wamaRoma uyena osengifakazela ngalento engangiyikhuluma. uBishop wamaRoma uyena osengifakazela ngalento engangiyikhuluma. Ngizofisa ukuthi le ntshumayelo yalo Bishop idlalwe la neyizwe, izobe ikhuluma ngesingisi kodwa ngizoyihumusha ngiyihumushele isiZulu njengoba intshumayelo yomprofeti uIsashembe ngayihumusha ngayisho njengoba injalo. Naleyo yaBishop yamaRoma lapho owayefakazela mina kule nto engangiyikhuluma seyikhulume. Ngizocela ukuthi laba bafana bangale bengidlalele yona niyizwe nonke. That I am bound to keep. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." The Catholic Church says, "No, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week." And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. N. Wright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geierman, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910,
page 50. Question: have you any other way of proving that the church has power to institute festivals of precepts? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power, or claims power, to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893. Thank you, Bishop. Lo okade khuluma umbishop webandla leCatholic, lamaKatholika noma iRoman Catholic Church. So engokhuluma lapha angikhulumi into yami, ngikhuluma into ekhulunywe umbishop webandla lamaKatholika. Njengoba ngesonto eledlule ngangikhuluma intshumayelo yomprofeti ISabatha ongumqali wendlela waleli bandla lamaNazaretha. Ngenxa yokuthi lo bishop bekhuluma isingisi ongenzeka ukuthi abanye bengakutholi kahle, le nkulumo yakhe ngibhale ngesizulu njengoba eyishilo. Uthi-ke ubishop, unfortunately angizange ngalithola kahle igama lakhe, kodwa ubishop wamaKatholika uthi sengiphindaphindile ngithi nginikela $1,000 kulowo ongakuveza kimi esusela eBhayibhelini kuphela ukuthi kukhona into engiphoqayo ukuba ngigcine isonto njengosuku olungcwele. Khuluma bishop uMakatholika uthi I made an offer of $1,000. Kusho ukuthi lo bishop use-America. I made an offer of $1,000 ukuthi uqhamuka umuntu oyedwa nje ongase eveze eBhayibhelini ukuthi ikhona into engiphoqayo ngokweBhayibheli ukuthi ngigcine isonto njengosuku olungcwele. Mind you, onke amaKristu abhadalele iBhayibheli. iBhayibheli labhalwa amaKristu. Wonke umuntu ongumKristu ubhadalele iBhayibheli, ethi leli iBhayibheli incwadi engcwele. Ethi leli iBhayibheli yizwi likaNkulunkulu. Uthi lo bishop ngicela kuvela umuntu oyedwa. Uma eke wavela lo muntu othi la eBhayibhelini ikhona imfundiso ethi angigcine isonto njengosuku olungcwele,
njengosuku lukaNkulunkulu. Uyaqhubeka uBishop uthi awukho umthetho onjalo eBhayibhelini. Kodwa iBhayibheli lithi khumbula usuku lweSabatha. UBishop lona wamaKhatholika owayeshumayela ukuthi ayikho into eBhayibhelini ethi kasigcine isonto njengosuku lukaNkulunkulu. Awukho umthetho kaNkulunkulu othi angigcine isonto njengomthetho kaNkulunkulu. Kodwa umthetho kaNkulunkulu uthi khumbula usuku lweSabatha ugcine libe ngcwele. Kodwa ibandla elikhatholika lithi cha, ngamandla ami obungcwele noma obusezulwini ngiyaliqeda iSabatha, ngithi gcinani usuku lokuqala esontweni libe ngcwele. The Catholic Church says, no, by my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. Ngamandla ami, by my divine power, obungcwele bami. Angazi ukuthi i-divine power ungayithini esizulu. Kodwa ngamandla asezulwini, mina bandla lamaKhatholika ngiyalishintsha isonto, ngiyalichitha iSabatha. Manje ke uyaqhubeka lo Bishop uthi manje umhlaba wonke ophuphuzekile ngokukhulu ukuhlonipha ukhothamela umthetho webandla lamaKhatholika. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. Kusho umbishopi wamaKhatholika uthi wonke umhlaba wamaKristu bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. Ngamanye amazwi onke amaKristu have bowed down to the command of the Catholic Church in abolishing the Sabbath day of God and worshipping the Catholic Church. Because it is the Catholic Church which has created Sunday, and which it is the Catholic Church onke amabandla alikhothamele. So uthi ke uJesu lesi sizwe simdumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bangikhonza ngeze befundisa izimfundiso eziyiyalo yabantu. And that is exactly what is happening. And that is exactly what is happening. NoNkulunkulu washo njalo. NoJesu ngenkathi esho njalo, he was quoting God. Uthi ungahamba wonke amasonto, Jesus, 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 kusho yonke into Jehovah, but no, they are not worshiping Jehovah. They are not praising Jehovah. They are not praising Jesus Christ. They are bowing down obediently to the Catholic command. And that is not my words. Those are the words of the Catholic bishop, not just in an ordinary place, he's a bishop. The bishop ukhothe uright lapha ethi ekomhla ka 18 February 1884
wakhuluma lamazwi wathi ibandla lamakatholika eminyakeni eyinkulungwane engakabibikho amaprotestant ngamandla awo angcwele alishintsha iSabatha alenza isonto. But what is being taught is not what is here. What is being taught is that isonto lashintsha emva kwaJesu lashintshwa ngabapostoli. But abapostoli yonke into abayikhulumiye iseBhayibhelini. That's the thing. Uma ngabe ilokhuza isonto lashintshwa ngabapostoli, yini ningababika eBhayibhelini? Lo ubishop wamaKatholika uthi ngitshengise neBhayibhelini. Uma iBhayibheli isonto lashintshwa, iSabatha lashintshwa ngabapostoli, ngitshengise neBhayibhelini ngoba incwadi zabapostoli ezikhona ziseBhayibhelini. Uthi ke lo bishop sengikhiphe $1,000 ukuthi umuntu oyoqhamuka ethi njengoba sigcina isonto njena silandela umthetho wabapostoli oseBhayibhelini, akake ngiveze ukuthi kubuliphi ivesi, kulusiphi isahluko, ukuyiphi incwadi. Akusho mina, kusho ubishop wamaKatholika. Lezi zinto kufanele ukuthi sizazi ngoba it is time ukuthi uma sikholwa ukuthi uNkulunkulu kufanele ukuthi eze emhlabeni ekhonze, kufanele sikhulume amaqiniso. Ngoba akusizi ukuthi abantu bekhohliswe abafundisi bebatshele into engekho. ICatholic Mirror ngoSeptember 23, 1893 yabuza nombuzo, iluphi usuku lweSabatha? Impendulo, umgcibelo yilona lusuku lweSabatha. Umbuzo, pho sigcinelani isonto esikhundleni seSabatha? Impendulo, sigcina isonto esikhundleni seSabatha ngoba ibandla elikatholika neCouncil of Ordis eyayingo-336 AD yalishintsha iSabatha yalisa kwisonto. Sigcina isonto kusho abaKristu onke. But surprisingly, ungawezwa amakristu ethuka amakatholika esho lokhu amakatholika abantu abanjena. Kodwa okuseqinisweni onke amakristu alandela umthetho wamakatholika, not kaNkulunkulu. Alandela umthetho kaNkulunkulu. Kodwa uma eya esontweni, they carry the Bible. Besifundisa ukuthi iBhayibheli liyincwadi engcwele, iBhayibheli liyizwi kaNkulunkulu. But ma in practice akho nto yaseBhayibhelini abayilandelayo. In practice balandela umthetho wamakatholika. It's not me who is saying that. It is the bishop of the Catholic Church who is saying that. When I said that, they say I was attacking the Catholic Church. But I was not attacking the Catholic Church. I was just speaking the truth. Because among other things, that is the bottom line. Uma abantu befuna ukwazi iqini ubuya ezulwini kufanele belazi things. Awukwazi ukuthi umuntu efike ekhonze ilokhuza elandele umthetho weCatholic Church owashawa ngo-336 AD. Kodwa ebesethi mayikhuluma ethi ulandela umthetho kaNkulunkulu. Ngoba amakatholika akaphikile lokho. It is in their catechism, the catechism because I don't want just to talk, getting like this is the catechism of Catholic. This is the catechism. The catechism is cool. Lemfundiso yebandla elikatholika. And I read it. Because I don't want just to come and tell people lies.
If I say something, I must have proof for it. For example, noma ezokhuluma lomlungu la. La kwikhathezulu wakatholika. Kukhona imithetho eyishumi kaNkulunkulu bese bakhona imithetho eyishumi yebandla lamakatholika engafani nemithetho eyishumi yelukhosi kaNkulunkulu. Ayifani ebhalweni. Ngofika kuyo. Ayifani. And amaKristu onke akawulandeli imithetho eyishumi kaNkulunkulu kodwa alandela imithetho eyishumi yebandla lamakatholika. It is a fact. Wonke amaKristu akalandeli imithetho eyishumi eyashawa uNkulunkulu kodwa alandela imithetho eyishumi yebandla lamakatholika. Kodwa uma bekhuluma bathi balandela umthetho oyishumi kaNkulunkulu ngoba what they are doing ukuthi uNkulunkulu bamdumisa umlomo. Bamdumisa umlomo. Uma bekhuluma, that's why you don't know ukuthi amaKristu akalandeli imithetho eyishumi kaNkulunkulu, because that's not what they say. They'll tell you ukuthi balandela imithetho eyishumi kaNkulunkulu. But in fact, abalandela imithetho eyishumi kaNkulunkulu, balandela imithetho eyishumi yebandla lamakatholika eyashawa ngo-336 AD. Ishawa ibandla lamakatholika, ishawa i-Council of the Catholic Church. Uthi-ke lona sigcina isondo esikhundleni seSabatha ngoba ibandla elikatholika neCouncil of Orders eyayingo-336 AD yalishintsha iSabatha yalisa kuyisondo. Leyo nto leyo ikhulunywa uBishop, sitshelwa uBishop of the Catholic Church. Ngiyaqala ukubona umuntu okwazi ukukhuluma iqiniso engumfundisi. Angazi noma lo bishop sahleli kahle. Mhlawumbe uhleli kahle ngoba ungumlungu. Kodwa kuthina kuyisono ukukhuluma iqiniso. Kuyisono ukutshela abantu ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni yize ibhalwe eBhayibhelini ukuthi akayifuni. Lapha ke uBishop lo kade ukhuluma ngeCatholic Church Doctrine ekuyi-second edition ka-1910 ekhasini 50 uthi ninayo enye indlela yokubonisa ukuthi ibandla leKatholika linawo amandla okuzakhela imikhosi yawo. Ninawo yini umbuzo lo, ninayo yini enye indlela yokubonisa ukuthi ibandla elikatholika linawo amandla okuzakhela imikhosi yawo? Impendulo ithi uma leli bandla lalingenawo amandla okwenza lokho, lalingeke lenze lokho okwathi uma likwenza onke lamabandlana esimanje nawo avumelana nalo. Uthi ke I like it in English. Question: have you any other way of proving that the church has power to institute festival of precepts? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Uma leli bandla lalingenawo amandla okwenza lokho, lalingeke lenze lokho okwathi uma likwenza onke lamabandlana
esimanje nawo avumelana nalo. Ibandla lamaKhatholika lalingeke lishintshe iSabatha olungosuku lwesikhombisa lulwenze isonto okulusuku lokuqala. Futhi okungenambhalo ongcwele owavumela ukuba benze lokho. Akusho mina ukuthi uma ngabe ibandla lamaKhatholika lalingenawo amandla okwenza lokho, lalingeke livele lishintshe iSabatha likaNkulunkulu lilenze isonto bese kuthi onke amabandla amaKristu nawo bese evumelana nalo. Avumelana nalo ngoba lalinamandla kaNkulunkulu ukuthi likwenze lokho. Ungamvumelana kanjani umuntu uma ungayikholwa into eshoyo? Bawasolelana amakhatholika, amaprotestant, bawasolelana amakhatholika. Ngoba basola abantu kodwa bebalandela. Ifana nokuthi uphume ku-ANC uyokwakha icebo ngoba uxabene ney'khulu ze-ANC noma uxabene noma ufuna isikhundla. Kodwa nalapho usuphumile uyokwenza khona lokho uyolandela leyo mfundiso ye-ANC. Ngoba hhayi ukuthi uphume ngoba kunemfundiso ongahambelanayo, uphume ngoba ufuna isikhundla. Akukho kunokuthi you are going to offer. So the same thing applies to Christians. Simply because baxabana namaKhatholika basebephuma bethi bangamaProtestant. What were they protesting? What were they protesting? Huh? What were they protesting? If they were not protesting against the worshipping of the changing of the Sabbath into Saturday, into Sunday, what were they protesting? They are protesters, but we don't get what they were protesting. Because everything that is being done by the Catholic Church, all the Christians are doing. Thousands and thousands of civilized Christians are doing exactly what the Catholic Church is doing, but at the same time, very true. Not better. But very even the Lord. But together, no one. Yipi into eyenziwe ngamaKhatholika bona bangayenzi. Yipi imfundiso efundiswa ngamaKhatholika bona bangayifundisi. Uthi ke lapha we doctrine of catechism page 174 uthi lapha uStephen Kinani kunebandla elilodwa emhlabeni elinamandla noma elithatha ngokuthi linamandla okwenza umthetho olahla unembeza womuntu wenze ukuthi uma umuntu engawugcini elahlwe esiwe esihogweni ethola isikhathi ilokhu zotesifoni eboshwe uNkulunkulu aze aye esihogweni somlilo njengokugcina isonto. Yabona umthetho wesine kaNkulunkulu uthi umuntu ongagcini iSabatha akafe nokufa. Engizokho umthetho wesine lo kaNkulunkulu. iCatholic Church lo mthetho awusekho kumthetho wesine kumthetho eyishumi weCatholic Church usumthetho wesithathu. Umthetho wesithathu wemthetho eyishumi weCatholic Church ithi kufanele ukuthi ugcine isuku lokuqala. Uma ungagcini usuku lokuqala nawe uyolahlwa. Ngamanye amazwi uyolahlwa uNkulunkulu ngokungagcini usuku lokuqala. Amanye amabandla alithathaphi ilungelo lokugcina isonto. Ubhalwe. Amanye amabandla angalona iCatholic alithathaphi ilungelo lokugcina isonto. Ngoba isonto
usuku lokukhonza lwe-Catholic Church elaba khona ngo-336 AD, 1000 years engakababikho ama-Protestants. Isonto ngelokhuza ngelamakatholika. So alikwazi ukuthi elinye ibandla likleme ukukhonza ngesonto ngoba isonto ngelamakatholika. Ngakho-ke uma ngabe usuphumile ebandleni lamakatholika, why do you worship on Sunday? Because isonto ngelamakatholika. Wahlangana ibandla lamakatholika lada kwekhona isonto. Wahlangana ibandla lamakatholika lashaya umthetho wesonto. Akusona umthetho kaNkulunkulu. Umthetho wamakatholika. Bathi-ke lapha-ke amanye amabandla alithathaphi ilungelo lokuthi egcine isonto ngoba isonto kwebandla lamakatholika hayi kumyalo wesine emthethweni kaNkulunkulu. I don't know when the Christians do know that. I really don't know. Ukuthi ukugcina isonto kwakhiwe umyalo wesithathu emthethweni webandla lamakatholika. Kodwa uma ungasukuze noma imuphi umKristu manje yothi hayi isonto lashintsha ngokuvuka kaJesu and all that. Kodwa lapha abamakatholika bathi no. Isonto ilokhuza isonto lakhiwa iCreed yamakatholika ngo-336 AD. Bathi sesiyashintsha thina kule ibandla lamakatholika thina sesisonta ngesonto. Uthi-ke bathi-ke amanye-ke amaKristu alithathaphi ilungelo lokuthi asebenzise umthetho wesithathu womthetho eyishumi we-Catholic Church ngoba abasona amakatholika futhi bayawathuka amakatholika. Balithathaphi ilungelo lokugcina lo mthetho? Uthathaphi? Uthi-ke bawuthatha umyalo wesithathu hayi umyalo wesine ngoba umyalo wesine awukhulumi ngesonto, ukhuluma ngeSabatha. Bashintsha umyalo wesine bawenza owesithathu basebethi khumbula usuku lweSabatha ulwenze lube ngcwele, kodwa bengasho iSabatha leli limhla ka-7 day besho isonto lomhla first day of the week. Uthi-ke uBishop bamakatholika ngisho ingane nje nonabo abafana abafundisa isikole bayazi ukuthi usuku lokuqala esontweni isonto. So awukwazi ukwenza isonto ulenze iSabatha. Awukwazi. Angankinga namakatholika because amakatholika ledalakaze ifihle. Noma beyifihlile ngendlela ethize kodwa namba oBishop labo bakhuluma. Kodwa nginenkinga namaKristu. Ukuthi amaKristu asuke wathwelana namakatholika. Yiphi inkinga? Njengoba bengama-Protestant nje, what are they protesting against? Against what are they protesting? Because they are following everything enziwa amakatholika. Ngisho iSabatha likaNkulunkulu baliqeda. Baba nelokhuza balandela amakatholika. Amakatholika aneBhayibheli lawo. I don't know whether you know that. But the Christian Bible ayisenayo uJehova. Abasakho uJehova eBhayibhelini lamaKristu. Uma ngabe bengalandeli amakatholika balikhiphele igama elithi Jehova eBhayibhelini ngoba leli Bhayibheli esilifundayo ngelamaKristu. But uJehova akasekho la. But mabe sesontweni bayambiza.
But surely in 50, in 30 years, who is Jehovah? Yes. Our children, who is Jehovah? Tata ubanu Jehovah tata. How Jehovah nkulunkulu? How tata? But iBhayibheli alikhulumi ngoJehova la. Ubani Jehovah tata? Zizobuza ingane. Ubani Jehovah tata? Walokhu ukhuluma ngoJehova nje, ubani Jehovah tata? Because uJehova ngeke encwadini engcwele yamaKristu. He has been removed. But mabe sabelela Jehovah, mabe thandaza Jehovah, mabe shumaela Jehovah. But where is Jehovah? Yeah, they've removed him. They've removed him. Uthi uJesu. Hayi, laba bantu. Lesi sizwe. Simdumisa nezindebe zomlomo. Kepha inhliziyo yaso ikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze befundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Leli sonto eligcino wonke umhlaba imfundiso kaNkulunkulu noma imiyalo yabantu. Imiyalo yabantu. Awusho. Manje ke uma ukhuluma nge-Church of God, ukhuluma ngathi. We are the Church of God, not others. Because noma ngingeke ngisho ngithi siyugcina wonke umthetho kaNkulunkulu, but wonke umthetho kaNkulunkulu we recognize ukuthi it is there. Noma ngeke ngikwazi ukugcina wonke kodwa ngiyabafundisa abantu umthetho kaNkulunkulu. Angikwazi ukuthi ngithathe umthetho kaNkulunkulu bese ngithi ngiwuphika for the sake ukuthi abantu bethole ukunethezela bedumisa uNkulunkulu ngeindebe zomlomo kodwa ngemfundiso bengathathi imfundiso zabantu zikaNkulunkulu bethathe imfundiso zabantu. Lesi sizwe simdumisa ngezindebe zomlomo kodwa izenzo zabo azinjalo. Ngezenzo bafundisa ngemiyalo yabantu. Ungathi Jesu wayesekhona kwenzeka lento. Isimangaliso lesi. Ungathi Jesu wayekhona. Because that is exactly what is happening. That's exactly what is happening. Indaba yokukhonza uNkulunkulu is a joke. It is just a pure joke. Umdlalo. Ukuthi kukhona uNkulunkulu okhonzwayo umdlalo ayikho leyo. It's not there. It's a pure joke. Ubhala amabandla kwenzeke yonke into but it's a pure joke. Ayikho lento uNkulunkulu ayikho lento. Kukhonzwa abantu bakha imithetho yabo bese bethi imithetho kaNkulunkulu nabantu ke kakhulukazi abantu abamnyama bese befukuzela ke beyakhona. They don't ask, they don't read, they don't do anything. Uma seqhamuka umuntu nje wathi lento injena nabo bathi injena. They carry the Bible, they say things which are not in the Bible. Kuze kwaqhamuka umlungu wazo. Can you imagine? It's a joke. Ukuthi uqhamuke uBishop weCatholic ezotshela amaKristu ukuthi nina nilandela thina. Uma qhamuka umlungu ulokhu uBishop waseCatholic ethi yini enihlanganisa nesonto ngoba isonto ngelebandla lethu. Nina ke amaKristu yini enihlanganisa nesonto. It's a joke. Because lento lo Bishop usho ma-missionary churches abakhulu ahlakaniphile okuthiwa bazi iBhayibheli bayiyo yonke into. But that thing is nonsense. Pure nonsense. It is pure nonsense.
No. You can imagine. Amabandla amakhulu, amaluthela, amalokhuza, ama-Western churches, obana abanezincwadi eziningi bafunda, kodwa behlulwa into eso simple ebhaliwe imithetho eyishumi, abakwazi ukubona ukuthi lento abayenzayo iphambene nomthetho kaNkulunkulu. A simple thing ukugcina iSabatha, into ebhalwe yonke indawo eBhayibhelini, but because the Catholic Church, yathi iSabatha isonto, and they all follow suit. They all follow suit. They all follow suit. Baba mkhulu wambuza ubabila. Bathi baba mkhulu siyayeka indaba yokuthi sisonto nesonto. Bathi babila, hawu baba. Bathi hawu. Wena ufundile. Kodwa mina ngifundile kodwa sengiyibonile ukuthi ayikho lento. Umuntu baba mkhulu eyobabila ngento umuntu ophume eFortet. Wethuka ubaba uthi hawu. Sesiwaye kusonto ngesonto. Bathi hawu mntanami. Awubona ukuthi ayikho lento, ayifundise kahle lezi iBhayibheli lakho. Wathi mina ngifundile kodwa sengiyibonile ukuthi ayikho lento. Wakushoyo ubabila. Hayi ukuthi engikhuluma yena. Ngazi ukuthi wena ubabila ngishumayo. Ethi wangibuza baba. Sezo sonke nesonto. Uthi baba, hawu baba. Onke amabandla sonke ngeSabatha ngesonto, sizofunda ngeSabatha onke amabandla sonke ngesonto. Athi baba mkhulu hayi. Sembela umthetho kaNkulunkulu. Amen. Baku 22 January 1922 January. Mhla kufika ingilosi ozilile izoletha iSabatha. Yafika ingilosi yathi ngithunywa uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu emhlabeni akasakhonzwa. iSabatha sela lokhu abasamkhonza uNkulunkulu. iSabatha selikhonzwa ezulwini kuphela. Kusho ingilosi uzilile. Baba mkhulu. Yathi uthi uJehova angizokutshela ukuthi iSabatha selikhonzwa ezulwini kuphela ngoba abantu basemhlabeni bamlahlile uNkulunkulu. Abantu abasemhlabeni bathena basenaso isikhathi sokuza iSabatha. Wayeseyayithi ingilosi uthena uNkulunkulu angibuza ukuthi amaNazaretha ayafuna yini ukuba egcine iSabatha, egcinele uNkulunkulu iSabatha, ayafuna yini amaNazaretha lokho na? Wahamba ubaba mkhulu wabiza wathi kufini losilapho. Ithi uNkulunkulu akasakhonzwa ngeSabatha. iSabatha segcina zingilosi kuphela. iSabatha segcina abasezulwini kuphela hayi emhlabeni. Manje na uthi uNkulunkulu niyathanda nani ningakwazi ukuthi nimkhonze uNkulunkulu ngeSabatha. Wayesithi kodwa iSabatha elikhulu nazo ukuthi manje ngeSabatha ngiyena konke elikhulu. Kodwa ngiyafuna yini? Bathi amadoda ncebe inkosi. Wena oyosifundisa ukuthi iSabatha ligcinwa kanjani. Uma uNkulunkulu ethi asingcinele iSabatha, amandla okugcina iSabatha sowanikwa nguye uNkulunkulu. Amen. Kwasha amadoda ngamaNazaretha. Besho baba mkhulu athi ncebe inkosi. iSabatha uma ethi uNkulunkulu asingcinele iSabatha, uwena ozosifundisa ukuthi iSabatha ligcinwa kanjani. Uma ethi uNkulunkulu kulukhulu ukugcina iSabatha, amandla okugcina iSabatha sowanikezwa nguye uNkulunkulu. Bese izindodana yakho babili. Phela asezokusonta manje. Mabakusonta la ibandleni abantu basonta ngesonto until 1922. Umntana amasezosonta. Babili hawu. Baba. Uzothina umhlaba. Manje mntana. Kanzolalela umhlaba namazolela uNkulunkulu.
bathi wena ufundile awufunde kahle ubone ukuthi impela nje iluphi usuku lweSabatha njengoba ebhalile nasemthethweni weSabatha le nto lena wayibhala awufunde wake wabhala phansi umuntu angafundisi wabhala phansi wathi lapho bebuthene khona begcina iSabatha akababheki ngamehlo akhe kodwa babheka njengomakoti ehloni sumini kodwa verse 39 from verse 88 lapho bebuthene khona begcina iSabatha akababheki uNkulunkulu ngamehlo akhe kodwa bali uNkulunkulu lapho akababheki uNkulunkulu ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe kodwa abeke indebe yakhe ukwamukela intokozo zokuhlabelela kwababesabayo uNkulunkulu abagcina iSabatha ngokufaneleyo abahlolisisayo ukuthi iluphi na usuku olwemiswa nguNkulunkulu ngeqiniso ngolweSabatha. Yes. Iluphi usuku olwemiswa nguNkulunkulu ngeqiniso ngolweSabatha. Khona okwanguza and I must say this to you all nihlangene amakhosikazi namadoda ngoba ithi ingilosi uma ngabe ufuna ukugana cela kuNkulunkulu ungakagana akunikeze unkosikazi ongawugcina nje ngokuthi ehloniphe umndeni wakho kodwa oyohlonipha noNkulunkulu wakho nawe oyinkosikazi icela kuNkulunkulu ukuthi ekuphe umyeni wakho ongawugcina njena ngokuthi ethande wena kodwa oyothanda noNkulunkulu wakho ukuthi mangabe ufika isikhathi seSabatha bese kufika isikhathi sentokozo kungafiki isikhathi sokugcilazeka isikhathi engathi mangabe kungena iSabatha kube unkosikazi yamthola sexhububela usenomlomo omude ngoba sebona ukuthi ususwa uNkulunkulu umyeni wakhe usunomlomo omude manje uxhubulela uNkulunkulu kuthi le nto singisusa umyeni wami nawe ndoda ususebenzisa amandla akho kunkosikazi washo njalo omunye umgcotsho wayekuleli bandla wathi mina ufundile mina ukuthi iSabatha kuqala ngokuqala ekuseni ngeSabatha mina angeke ngihlukaniswe iSabatha engihlukanise nonkosikazi wami Mshumayelo umuntu unkosikazi wakho umkhokheli uNkulunkulu yawazi ukuhlela noma ngihamba nokwetshela ukuthi angibadingi disgrace kuleli bandla and they were going abantu laba bonke laba bantu bebehamba beye emgidini beqale beyohlangana namakhosikazi abo bese emgidini baphume bonke and bebekwenza lokho bengabagcotshwa bebenza amakhosikazi wabo engabakhokheli umkhokheli ulele nomgcotshwa nokuza ngeSabatha yikho ngithi mina laba bantu abathi hayi manje na abajabula laba bantu abayizalwa lapho no absolute ngakhuluma lento ngilukuza ngakhuluma lento emsakazweni ngikhuluma ngendaba yokulinda ngeSabatha nangomhlangano kashayelwa abagcotshwa abakhulu kabi
bakwamanye bamaNazaretha bethi hey usibulele phela. Yes. Abagcotshwa bathi usibulele phela. La ku Facebook abafunda uFacebook babonile omunye umfana ethu uthi babefundiswa ngo-23 befundiswa umfundisi ukuthi uqala ukwehlukana nonkosikazi ngo-11 ebusuku ngesaba ngolesihlanu. Uthi ngithola iqiniso manje. Ngoba thina sifundiswa ukuthi sihlukane namankosikazi ngo-11 ebusuku. Kodwa iSabatha ngene ekushoneni kwelanga. By the way, uma ngabe ufuna ukugcina iSabatha ngempela, umuntu uma ehlangana nomuntu wesifazane ube ngongcolile usuku lonke 24 hours. So in actual fact kufanele ugcine ukungena endlini yakho ngolesibili. Because 24 hours uma uzongena ngeyokhula ngeSabatha entambama ngolesihlanu 24 hours back usungena vele ungcolile. So a person who purely keeps the Sabbath must give a space of 24 hours before. Yeah. Ngibhale lapha ukuthi ukukholwa is a diet life. It's a diet life. Uyabona uma ulokhuza ufuna ukuphila kahle uwenza diet. Uyabona ungena ko-checkers lapha kuqhamuke yonke inhlobo yokudla enuka kahle namakeke umuntu okele ukuthenga amakeke lapha because mina ngingumuntu kashukela ngeke ngalibona ikeke elimnandi kangakanani. I will not go for it. It's my diet. Kuyolidla yedwa nje angikwazi diet life. Ukuze ngiphile kufanele ukuthi noma ukudla ngabe kamnandi kanjani ngikuyeke. So ukukholwa kunjalo. Ukukholwa kufanele uyifundise ukuyeka izinto oyithandayo. Usha ubhala njalo. Asikole mhlawumbe sinyenza. Si. Abazali. Esini? Ngiziyeke engizithandayo. Ukholwa you learn ukuthi uyeke izinto ozithandayo. And lezo zinto ozithandayo ziqala zibe lukhuni nje ntathu uyiqala just like i-diet, just like ukujima. Yes. Uma uqala ukujima uqale ube lukhuni. Kodwa nanti iketa lami lapha ligijima lihamba yonke indawo ngeke ngilokothe. Ngoba lento kuyena i-life. He enjoys it. Uma uqala ujima kuba lukhuni. Kodwa uma usuwedwele it becomes life. Uma ngabe uqala i-diet kuba lukhuni ukuthi ukuthiwa lokhu kudla ungakudli, lokhu kudla kudle kancane, kube yilokhu lana kuba khona i-frustration. But kodwa kuphela inyanga kube kuphelile. Nokholwa kunjalo-ke. Kholwa kunjalo. Phela nje ngokuthanda utshwala. Zokuyenza. Uma usuyitshelile nje hayi ngizenza ukuphuza manje. Ayakuphuza. Kodwa bonke baqala kulukhuni. So ukholwa is a spiritual diet life. Ufanele uyichoose ngiyabuza lokho makhosikazi. Amen. Ngiyabuza lokho makhosikazi. Ngiyabuza lokho makhosikazi. Yes. Ukholwa you must learn to enjoy ukuba ngaphansi kwaNkulunkulu. And once you learn to enjoy it, you find it becomes so nice. Uma kufika isikhathi sika somhlangano uyajabula. Kodwa uma ungawazi umhlangano ukuthi uyini, uma ufika isikhathi somhlangano uba frustrated. Because awunakho ukholwa.
mawufika isikhathi seSabatha uyajabula senizokhonza uNkulunkulu. Kodwa uma ngabe ungayazi indaba kaNkulunkulu, you become frustrated. Manje mina sengizohlukana nendoda yami. Manje mina sengizohlukana nenkosikazi yami. Uyindoda yakhe yini ngoba lento leni izokufa ibone. Nonkosikazi wakho ube yini ngoba uzokufa ebone. Ungalahlekelwa umphefumulo wakho, ulahlekelwe umuntu ozokufa ebone naye eyesihogweni. Is that what you want? Don't you have a foresight of what your life is going to? You don't have that foresight. Huh? Why? You see, I want to explain it. I can get through this. Yabona ukuphuphe ugijima ukujwa umuntu. Kodwa kukhona isikhathi lapha ozobe ukujwe umuntu for thousands years. Ukuphuphe ugwiliza usemanzini. Kodwa khona isikhathi lapha oyogwiliza emanzini ungakhishwa umuntu for thousands years. Kungakho umuntu onendaba nawe ungekho umuntu onowazi ukuthi akukhambi ingilosi akukhambi umuntu wakini uyagwiliza nje. But uma ulele ulokhuza u2 minutes ugwiliza is too much. Kodwa kukhona lapha osazogwiliza khona years and years and years. It's true. Sasa sinomkhokhe sahlala lapha elokuzeni efletini. Siyosibona nje na sihleli nje emini sizokhala ilokhuza i-toilet. Khona lapha sesikhala i-toilet. Lapho sekunuka. What is happening here? Saqala sashawuza. Kodwa uNkulunkulu wayesethele ingilosi nehlala. Yathi ingilosi hayi akho sipofu. Kodwa umuntu wakini. Lo muntu lona wakini wafa emandulo wathi ukuthela. Wayesehamba eya endaweni wazi ukuthi ngeke ethole khona. Wayesefike ehenga. Uthe emayihenga wapaqhuza waze wayibhoshela. Lawo masimba anukela umphefumulo wakhe namanje lagcwele umzimba wakhe. Yiwo lana noma senizosekunuka nje sanuka lawo masimba mdala kasehlanganise angazi ngoba ngahlale sizwa ngoba bethi hayi kukhona ubaba umkhulu owalahlekayo mhlambe wayegoli kanti hayi umuntu ohamba wayihenga. Sasazotshela ingilosi sathi loba bunzima owakuthola eyihenga kungakazalwa ngisho baba namanje la usekukho. Khona abantu ababejwayele becabanga ukuthi bengayihenga bethi bayikhulula abazi lutho. What leyo ntambo elokhuza esemntaneni wakhe namanje khona uthi njoba limbone engena lapha usetholile ukuthi kukhona abantu emndenini wakubo abathandwa uNkulunkulu yikho seyisondeza kenje. Ithi ke ngikhululeni. Yasitshela ukuthi asimkhulule kanje. Kodwa into eyangishayisa uvalo ukuthi for such a long time kusekhona umuntu osaqaquza entanjeni. Kodwa masofika isidumbu sakhe uyofika isidumbu sakhe sesithule nje. But umphefumulo wakhe awuthuli uyapaquza. So ungacabanga ukuthi mangabe sikholwa siyahlanya la emakhaya. Siyayazi indaba ukuthi indaba umphefumulo ukuthi ihamba igcineni. Siyakwazi lokho. Ngoba uNkulunkulu uthumele ingilosi kithi. We have got an ambassador from heaven who has just come to us to tell us everything about the heavenly life and about life. We know it. We are not doubting it. We know. They are there.
sihlala nengilosi sitshele yonke into ukuthi lento inje ezulwini kunje uma ungena ezulwini ugcina lokhu uma ufuna esikhobweni gcina lokhu nalokhu. We've got a heavenly ambassador. And asinazi isikhathi sokudlala. Asinazi isikhathi sokudlala. Njengoba silapha sifuna ukuthi niye ezulwini. We want you to go to heaven. And nothing else. We want you to go to heaven because there is an ambassador. We are recruiting people who want to go to heaven. Because Moses